We are back again with another video. Mfethu News laphana ku-Facebook khona ku-YouTube channel yakhe ikhuluma ngomaskandi nangey'ndaba ezenzakalayo eSouth Africa. I-channel le ekhuluma kakhulu ngomsebenzi omuhle owenziwa amagciko omaskandi. Njengamanje sobheka-ke laphana-ke imthandeni some experience kube nokukhuluma nje okukhona-ke ngesikhathi benza-ke i-media briefing. Ngizofunda le post bese siyaqhubeka-ke nevidiyo. Ithini? Umthandeni uphendula abathi bafuna i-album. Uthi u-SK nina anifuni i-album kodwa nifuna ingoma emtalabha. Lo mtalabha owanihlula. Umthandeni ukhuze abalandeli ukuthi abayiyeke lento yokuthi mekhiphe iParis ishisa izikhotha behambe boqhoshela abantu engabe nje bajabulela ingoma emnandi abanika yona. U-SK ukhuze abalandeli abangenzi kahle abenza abaculi besabe ngisho ukuphosta omakoti nemindeni yabo ngoba nizobathuka nibabeka amabala. U-SK uphinde waphendula bathi bona bafuna umthandeni omdala, hhayi lo osoft. Uthi u-SK ayekulwela usakuthola. Ukhona yini umuntu olwa aze aguge noma esenqobile? Umthandeni ubakhuze kakhulu abalandeli abangenzi kahle wathi yena ngeke esawuhamba umngcwabo womlandeli uma nizokwenza anganifundisanga kona. Enkulumeni yakhe ebelokhu eliphinde njalo lokuthi uyanithanda kakhulu. Ifundeka kanjalo-ke indaba la kuMfowethu News. Ngike ngayenza-ke ividiyo-ke about le Mzansi Experience khona besikhotha-ke lapho okucishe kufane nalokhu okufakazelayo kodwa sikukhuluma. Right, bafowethu, ukungankanti nje kakhulu Mthandeni kuningi akukhulumile. I-live yakhe ibi-more than 2 hours. Kade bebaningi abantu kade bekhuluma laphana bephithizela beshintshana-ke ngombhobho. Bekhona ngisho ongizwe no-Fraud yaseNkandla nabanye abaningi-ke laphana kuMthandeni ade ebamemile-ke nethimba lakhe. So kuningi asebekufile kodwa ngoMthandeni mhlawumbe abantu bafila ngathi izinto ey'thize ayisenzeki kahle. Angazi ukuthi why abantu befile kanjalo noma-ke bafuna ashintshe indlela eza ngayo. Njengoba kade ngishilo nami kwamanye amavidiyo ukuthi ena uMthandeni wenze kahle kakhulu. I don't want to lie. Usebenzile and lokhu uku-achieve ngeminyaka nje embalwa. Konke lokhu anakho uku-achieve ngeminyaka nje embalwa, uyabona. So lapho ngabe niyamsukela mangathi niyamsola ngoba futhi-ke esephinde wahlabana nangama-awards akanje. Iyona nto okumele nimbonge kuyona kakhulu leyo ukuthi cha usebenzile, umculo wakhe umphushile wambeka ebalazweni. Bewukubheka nje la yona-ke nje le post yakhe uMfowethu News uthi yena ucabanga kanjani. Ngithe mangiyibheka nje nami-ke ngayithanda-ke. Ngiyacabanga this year eMthandeni Summer Experience izoba ngeyi-3 cause iba sevikini eliqala likaJanuwari. Ngicabanga ukuthi i-Saturday lapho kuzobe kuzi-3 if I'm not mistaken, ngizwa ukuthi basho njalo. Kodwa-ke okunye nokunye-ke kusazomenyezelwa-ke into ey'njengama-line up, iy'nhlelo, MC, et cetera, nizobona ukuthi kuhamba kanjani. Bafowethu, asisabathele abaculi sibakhombise uthando, nibalalele lokhu abakukhulumayo abakufunayo ngani. Nalokhu nibuza-ke iy'nto ey'ningi, ngiyanazi niyabhoka kanjalo nina anidlali, nibuzana izinto ey'diphu, ngiyanisaba nami angifuni ukungena kuzo. Inhloso nje bekuzofuna nje le post nje bese ngizwa ukuthi wena ngabe kukhona yini wena mbuko le vidiyo okucabanga ngalokhu ngoba sengichazile kakhulu kule vidiyo nje ephambilini. Lapha nje bese ukwendlala nje further nje ngiyithatha as u-part 2 sekahle ngazi bese sidibene okuzayo. Ngibonge ithuba.